bafethu niyaqala empilweni ukuzwa kuthiwa khona umuntu elimhlulile ngento noma kuzokuthiwa nihlule ukhuzani ngento. Empilweni nje zenu neqhawe lenu. Cha mhlaka 1 ngabe ngiyaganga mangingeza ukuncoma. Ngibonge nje mfana ngithi uvuma ukuthi umthandeni ungaphezulu njengamanje. Ngibuye ngize la. Thina njengoba sijabulela into eyenziwa umthandeni njengamanje. Yonke lento akayenzayo njengamanje, zonke lezi zinto ezingenayo njengamanje, ingoma, amaplatinum, uRisa enza lokho akakwenzayo, ingoma yakhe yenza kahle. Ikwenza ku2024 lokho esikhuluma ngakho. So asikwazi ke thina ukuthi siyeke ukukhuluma ngengoma kaMthandeni ngoba uyikhipha ngo2023. Sizokhuluma ngengoma kaMthandeni azoyikhipha ngo2024 noma sokhuluma ngezinto uMthandeni akazoyikhipha ayizokwenziwa ingoma ayikhipha ngo2024. Sikhuluma ngalento akayenza manje eyenziwa ingoma yakhe manje ukuthi ka2023 noma ka2021 kodwa ikwenza manje ngo2024. It's not like nina ikhona vele into engayijabulela njengamanje noma into engakhuluma ngayo njengamanje ukuthi iyenze ngoba ayikho. Kufanele nina nilinde uJune, nilinde i-project lokhuluma ngayo ukuthi nizoyenza bese ngumani kwazi ukukhuluma ngoba iyona nto eniyibhekile njengamanje vele njengamanje ayikho into enifundise ngayo noma ayikho into engakhuluma ngayo. Injalo nje sidedeleni thina sijabule sincome sibe excited ngalendlela esi-excited ngayo ngento eyenzakalayo njengamanje. Nani ke ngoba vele ayikho into excited ngayo njengamanje. Lindani uJune noma excited ngawo uma kwenzeka neba excited injalo nje.